ngabe usensimini na? Haleluya. Amen. Asingajahi ukuthi umuntu uhamba ngamotoni, kodwa sijaha ukuthi insimu uyinakekela insimu. Ukhona enikhona insimini. Haleluya. Hayi indoda ozoyithola ethaveni. Awuyibuza ukuthi ngabe usensimini. Ngabe usebukhoneni bukaNkulunkulu na? Kodwa umuntu watholakala umuntu enesizungu. Izinto zonke zazikhona ngoba ilwane zazikhona, ihlahla zazikhona, kodwa yonke lento ayifumananga ukuthi inelise umuntu waqhubeka waba nesizungu. Zikhona zonke lezi zinto, futhi umuntu akabonanga ukuthi yena unesizungu. Wayingazi ukuthi unesizungu, kwaba uNkulunkulu obonayo ukuthi lo muntu unesizungu. Haleluya. Masikhuluma ngebaptism bathandekayo, uNkulunkulu oyidizayine i-design yomshado, ngoba vele umshado angithi lesikhuluma ngawo. Umbhabhatiso bazalwane ungumshado wakho noKristu. Kukhulunywa nje ngomshado, i-design yomshado uNkulunkulu. Haleluya. Akuvele engqondweni yomuntu, yayingekho kwiplan yomuntu, kodwa uNkulunkulu oyidesignile leyo mshado ngebathandekayo. uNkulunkulu oyidesignile, akuyena ugovernment wethu, akuyena umuntu, kodwa uNkulunkulu. So uma uzongena ke emshadweni ufuna uzazi ukuthi ungena entweni enjani. Haleluya. Akathi khona sobaphakamisa yini ngisonto nje. Haleluya. Right msonto. Kuzobaba. Sisamkhulekela usenza nje. Salapho siphilelana nomfazi wakhe. Sibingelela umama umsonto. Esenza. Siyakuthanda mama umsonto. Sikulindile. Haleluya. So uAdam bazalwane akaze acabange lutho, kodwa uNkulunkulu yena wabona ukuthi uAdam unesizungu. Uthe uAdam enesizungu, lithi iBhayibheli wabe eseyamlalisa ubuthongo. uAdam bazalwane sikhuluma ngoAdam, sikhuluma ngoKristu. Haleluya. uKristu bazalwane waba nesizungu. uNkulunkulu wabe semlalisa ubuthongo. Haleluya. uKristu esensimini yase-Edeni wayibheka insimi, wayilinda insimi, wayinakekela insimi. Noma inakekela insimi, kodwa wafumaniseka ukuthi uKristu unesizungu phakathi ensimini ayigadileyo, insimu ayilindileyo. Yayingekho into eyayingasatisfya isidingo sikaKristu Jesu. Kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu amlalise ubuthongo. Wabe eseya kuKristu uNkulunkulu. Uma eya kuKristu wafike wakhipha umbambo kuKristu. Haleluya. Wangalikhipha eceleni, wangalikhipha ngemuva, kodwa walikhipha ngaphambili umbambo. Leli gama elithi umbambo igama elisho ukuthi uNkulunkulu
uNkulunkulu wayikhipha yena uqobo. Haleluya. Wathatha ingxenye yakhe. Ingakho uKristu Jesu eseyobethela esiphambanweni waphoqa ukuthi isosha lishintshe ikhali laliphethe. Yayiphethe isando, yasibeka phansi isando, yahamba yayothatha inkemba. Uma ifika ithatha inkemba yabe isiya esiphambanweni sika Jesu, yabe sifike isimbuka uJesu, isimdlula, isibuka iselele sesingapha, yathatha isando yafike yaphohloza. Yafika futhi phakathi nendawo yambuka uJesu, yafike yameqa yakulesele sesingapha, yafike yaphohloza. Yabuya yabeka phansi isando, yabe isithatha umkhonto, yabe isiya straight ohlangothini, yafike yamgwaza. So lithi iBhayibheli uJesu walaliswa ubuthongo ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu wabe sethatha ingxenye yakhe wayithatha yena uqobo. Haleluya. Wayokwakha owesifazane okuyibandla likaKristu Jesu. Ibandla athathwanga eceleni, ibandla athathwanga ngaphansi, ibandla athathwanga ngemuva, kodwa ibandla lathathwa ohlangothini. Leli gama lithi uhlangothi lalisho ingxenye yakhe uNkulunkulu, okuyena uqobo uNkulunkulu. Thina bazalwane sifana neyinhlanzi. Thina indlela uNkulunkulu asidala ngayo ukuthi sibe ngabantu abancanwayo. Omunye engazayibuze why kumele isterini. Haleluya. Ethi omunye ngomele lesi stero leso sasendlunkulu. Haleluya. Omunye akazi ukuthi wenziwa no, ufanele ukuncane because kwathathwa ingxenye kaNkulunkulu. Kodwa wena ubona ukuthi udesire uNkulunkulu, wena ubona ugijima ezonweni, ubona wena ugijima emathaveni, ubona wena ukuthi ugijima kuzo zonke indawo ugijima kuzo. No, indawo kuyona uNkulunkulu wathatha ingxenye yakhe. Haleluya. Thina sifana nofish, uma ukhipha emanzini uyafa. Haleluya. Bazalwane, sidalelwe ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu thina abantu. uNkulunkulu wathatha ingxenye yakhe kuKristu Jesu, wadala owesifazane, wamoldwa. Igama elithi not uBaralo, uBara wokuqala, engithe uBara wokudalwa. Lo uBana, uNkulunkulu wathatha ingxenye wamele abe oqala ezintweni zakho zonke, ngoba kuthiwa uNkulunkulu wathatha ingxenye yakhe ngaphambili, hayi eceleni. Umbambo kodwa hayi eceleni, umbambo kodwa oluyingxenye kaNkulunkulu lalungaphambili. Okusho ukubaluleka komuntu wesifazane endodeni yakhe. Haleluya. Kodwa-ke asikho emshadweni, sisemshadweni webaptism. Ibandla ngendlela elibaluleke ngayo umnikazi walo libalulekile. Ibandla ungayibukeli phansi, ubalulekile kuKristu. Haleluya. Angithulele ulele uAdam, uNkulunkulu wayenza yonke lento wayiqeda. Lo wesifazane akushiyo ukuthi wasebenzisa leli gama elithi Bara. Lapho umuntu wesifazane wamfoma, kusetshenzwa uyatsa noBana, wamenza wabukeka umuntu wesifazane.
Angithi yabo nje mina ngoba ngimi ngiwuphondo mase kuma umuntu wesifazane enginomehluko. Ngoba uNkulunkulu wayinika isikhathi elungisa lenza umuntu wesifazane. uNkulunkulu wayinika isikhathi mayilungisa ibandla. Elishape ibandla. Libe ibandla lifaneleke kuye. Ibandla libe yinto uNkulunkulu ayifunayo. Hallelujah. Esethi iBhayibheli wathi elele wapresentwa uEva uAdamu. uAdamu wayelele. Elele ubuthongo wapresentwa. Wanikezwa wathiwa na kunamagama awashoyo. uAdamu mayesesevuka uthi lo uyithambo lamathambo uyinyama yenyama yakho. Wabazalwane uNkulunkulu kuthina usho njalo. Amazwi lawa kaKristu ewakhuluma kuthina njengebandla. Uma siya kwibaptism bazalwane sisuke kwenza ama-vows amasha noNkulunkulu. Awuqala uyena osuke wakhuluma uJesu uthi lo uyithambo lamathambo. Kuyenzeka umzalwane kuthiwa ubangwa nezibi uyagula ubangwa nezibi kuthiwa akasakwazi ukwenzani. Omunye ugibele emotweni niyibona itrakhiza niyiboniza ugcina ungazi ukuthi iphelelephi. Ngoba uNkulunkulu usuke seshilo wathi lo uyithambo lamathambo ami. Lo uyinyama yenyama yami. uNkulunkulu uyadeclare ngebandla. uKristu Jesu uyakhuluma ngebandla. Uma ngabe ibandla saqala sam-understand uKristu, saqala uKristu sambeka njengomyeni wethu. Uma sibeka njengomyeni wethu into yokuqala siyenza isicawu sethu amanzi. Hallelujah. Isicawu sethu sokuqala amanzi. Hallelujah. Isithombe sakhiwayo la isithombe somshado kuGenesis. Sifunde kuverse number 24. Okokuqala i-recognition, born of my verse bones. number 24. uAdamu into yokuqala ayazi engatshelwanga umuntu wazi ukuthi lo uyithambo lamathambo ami. Ngamanye amazwi lo uyingxenye yempilo yami. Ngamanye amazwi lo uyimina. Hallelujah. Uyingxenye yempilo yami. uAdamu engatshelwanga umuntu wathi vuka wazi ukuthi nansi ingxenye yami. Ukubaleka kwethu kuKristu. Hallelujah. Into yokuqala even ngisho ungena emshadweni into yokuqala oyazi i-recognition. Ukuthi lo uyingxenye yempilo yami. Ngamanye amazwi into emhlukumezayo nami iyangihlukumeza. Into emlimazayo nami iyangilimaza. Ubeka phambili i-relationship yakho kuqala ngaphambi ukuthi kufike ezinye izinto. Hallelujah. Uba umuntu oqala njengoKristu ethatha ibandla lakhe. Hallelujah. Umbhabhatiso kuthina bazalwane usenza ukuthi sibe ingxenye kanye noKristu. Hallelujah. Siba ingxenye kanye noKristu. Let's check 1 Corinthians chapter number 6 verse number 17. No, 1 Corinthians chapter number 12 verse number 13. Enakekela ibandla lakhe. Mayivuka uAdamu uthi nanti ithambo lamathambo ami. Hallelujah. Ngamanye amazwi wayithi mayihleka uEva ebone lezi inyama lezi ukuthi faca ethawu madoda.
nanti ithambo lamathambo. There is my angel, my dark colored. She is part of me. Hallelujah. Indlela uKristu ayithatha ngayo ibandla. Njengoba umshado wakho uhlonipha noKristu uJesu, ibandla uhlonipha kanjalo. Ngokuba uthi yena labo ababili bayakuba nyamanye, kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. Kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. Amen. Angithi uyabona ethi ohlabelelayo cha angingedwa. Amen. Akanoma ukhona ukuthi ungene esimeni. Uyongena esimeni ungena uwena. Uzwa wena ubuhlungu kodwa mzwane wahlangana nenkosi. Mzwane wazana nenkosi. Uba munye kanye nenkosi. Ngisho kungafika amadimoni ethi ebusuku kodwa uba munye kanye nenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Uma usuwazana nenkosi, kuyinkinga bazalwane ungazani noJesu. Kuyinkinga ungabi nobudlelwane noNkulunkulu. Uma siya empapathisweni sisuke siya emshadweni noKristu siphume. Sisuke sesiyoba ingcenye. Ngoba kahle ngoba sibuyele emanzini. Ingenxa ukuthi kunengcenye kaNkulunkulu ekuthini. Hallelujah. Lento yenza ukuthi uma ngabe umisa ama Sundays ubone how iSunday yokuqala Sunday yesibili enhlizweni yakho kuba khona isikhala because kunengcenye kaNkulunkulu. Uyinkinga ke Sunday uphinde kushaya iSunday uvele kungathi idingi kuwe. Makuyi Sunday uvele kufane nje. Hayi something wrong. Kodwa ubantu okwathatha ingcenye kaNkulunkulu. Wathatha ingcenye kaNkulunkulu. Ngeke uyibisi Sunday ivele kufana. Hallelujah. Awuyicheck, awuyibuza ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ngisho singaposta egroupini awuphenduli ayikho nje into ethi idingi. Kunengcenye kaNkulunkulu kuwe. Ikhona ingcenye